ukuthi ayini. Sondela gogo wazi. Hlala ngala. Khona ama gifts kaMakhosi akumina. Mina ke ngakhuliswa mama ethula kodwa ehlakaniphile. Yingakho ngafuneka amadoda kwi baby shower ngoba sengixake ukukhuluma manje izimfihlo zami. Ngicela niphume ngempela. Phumani. Hawu. Hlala lapha sisi. Hayi phumani ngempela. Ngicela uminenhle noXoli babeke izinto abayiphethe emasithini noma bayibeke la. Bazongisizela uMakhosi avula ama gifts wakhe. Bese awavula mayibhaliwe bazongitshela. Makhona abanye abaphethe ama gifts ngicela bawalethe mandla ngaphambili. Khona ama gifts engiwaphethe angizukudisclose ukuthi ayini. Kodwa uhlakaniphile uzokwazi. Uma wami kwakuMiss Mayeza. Wayethi ma umuntu wesifazane nje akufanele ukhiphe yonke into. Khona okufanele kube imfihlo yakho nezinqa zakho. uMakhosi ke ngimbonile ukuthi akanayo imfihlo. Ngizomfundisa ke mina imfihlo. Because as a woman khona into ekufanele uhlale phezu kwayo. Nawe mamkhulu umbaba Mseleku akakwazi nje ukwazi ukuthi unamalini ku account yakho. Khona ama account awu3 ekufanele angazi ngawo. Umdala kangaka. Makhosi zwana mina. Wena wedwa kufanele wazi ukuthi unama account amangaphi ebank. Lithini bandla? Makhosi wena wedwa kufanele wazi ukuthi unamalini ebank. Noma ube naleli khadi lokudlala elihlala lino 21 rand 90. Leli elihlala esikhwameni athi umuntu noma evula afice lona. Kodwa khona lawe kufanele aziwe wena wedwa. Uyangithola? Kuthi makumnyama ufuna imali yesinkwa. Uthi ngisaya kaMacele usho udlula uyenquthu. Ubuye no plastic. Ngobani? Ngoba unalemfihlo yakho eseyinqini eyaziwa wena wedwa. Angithi umamkhulu uthi uzwe last year ukuthi kufanele abe nemfihlo. Ngiyanitshela ke mina manje. Akufanele nje kwaziwe nje indaba zakho kufanele zaziwe wena wedwa. Yabo? So khona ama gifts ala kuzoba difficult ukuthi siwabize wonke but ngifuna ukumemeza mbalwa. Kukhona igift ka speaker we legislature parliament la KwaZulu Natal usisi Nontembeko boys. Mshayeleni. Mshayeleni. Engekho uthe kodwa nakho. Nansi ay gift eblue elethwe uSpeaker weTheku. Umama weziwethusi. Asivuleni. Yona ngivula ngoba ngithanda indaba ke shem. Angifuni nje nokufranta ngibe nikhohlisa. Ngifuna ukwazi ukuthi khona. Mina ngifihli ke mamkhulu ngiyayithanda nje indaba futhi ngakuyela esikoleni ngiyintatheli by profession. So ukuthanda indaba nje akungihluphi. Mase nizobambisana ngegift eyodwa ke kanti njani? Soqeda nini? Bese kuba khona le gift le. Yabona le gift le. Le namabhelunde le. Enamabhokisi awu2. Asizukuyivula ngihalela igoduka inje. Ibuya kumama uNeli Zikalala. Unkosikazi kaNdunankulu. Angithi say provincial baby shower. This is the provincial in baby shower. Ungathi provincial baby shower nje kanti ukhuluma ngecathulo zami zokuphuma odakeni. Angithi say provincial. Provincial legislature, first lady province. Angithola mos.
Kukhona la kulama gifts. Hey madoda lengane kanti izogeza izigezeni. You walk, I say. Wow. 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 Anvule nalendish le laphambi kwami nansi. Lendishi le ivela go chairperson bama committee ase legislature. Hayi chairperson bonke behlangene bakhiphe imali. Bathi akathola usiyeza noma ngabe umfana noma ngabe untombazana. Ngicela siqale sibuke nohlobo lendishi. Ngicela siqale sibuke nohlobo lendishi. Ngicela niphakamise lendishi mina enhle isuka. Mzana ukumosha. Ngicela ngiqale nibuke uhlobo lwendishi. Mamkhulu awuhalela ukulamanisa. Ayi Mseleku ngekasho ukuthi angimzamanga. Ihambisana nekhadi. Angithi ngishilo nje ngathi buka nohlobo lendishi. To Mashelembe, the KwaZulu-Natal Legislature ANC female chairpersons of committees wishes you a healthy delivery and stands by you in everything that lies ahead for you. From the KwaZulu-Natal Legislature, ANC female chairpersons of committees. Angicacise la. Bantu bakuthanda ukukhuluma, uthe ngiba preempt ngoba nami ngikuthanda kakhulu. Akekho umuntu engimsukelile ngathi wozokwenza ukuthi. Angithi sonke sila ngoba sibona ama post ami ku Facebook. Bonke ke babona ama post ami ku Facebook. Oh ahamba mabili. Oh igift ene gift. Okay. Okay. So akekho umuntu osifazana obevalelekile Nkosi yami ke ngenkathi ungithinta ngakubuzana ukuthi usontaphi. Akubuzanga ngoba ngangenandaba. Ooh. Oh that is so cute. Yebo. Bengifuna sihlanganene abantu besifazane ngaphandle kokubuzana ukuthi sisontaphi ujola nobani uvotela sihlangene. Yebo lento le. Bengifuna kodwa sime ndawonye siyabantu besifazane. Wavuleni nalawa amanye. Nisheshe kodwa manje isikhathi siyahamba. Nisibona. Woo. Okay. It will be impossible ukuthi siwafunde one by one kodwa ke kusalayo usiyeza uzoswenka sengibonile. Uzogeza strong. Othi qala ukuhamba. Ngicela hayi ngizomfonela mina. Ngifuna ukucela ngizothuma bakonje. Ngizothuma yena uAunty Nte. What Jesus? Bonang. Okay. Mina enhlozana nizomangala. Ngizocela usisi Nontembeko ukuthi ngelinye ilanga. Oh that is so cute. Is it a Kaizer Chiefs baby? That looks like a Kaizer Chiefs jersey. Hello little Kosi. So ngizocela usisi Nontembeko ukuthi ngelinye ilanga kahamba afike kaMakhosi